Asinibingelele sinamukele kwi-podcast affirmation. Igama lami nguThobile uSiphalaphala Umntakanyathi. Ibhinqa lasemlazi usho ungaqondakali. Nyathuka ehanja abayithandayo, abangayithandi bayihamba beyikhwifela. Bathi umgabho wephoyisa selithembile, kanti-ke sikhona nje la kucula amaskandi kuyoze kushaye yona leso sikhathi. Angihambi-ke ngedwa-ke njengoba sazi ukuthi mengabe ngisuke ngikhona kucula amaskandi ngisuke nginiphathele amaciko akamaskandi ahlabwahlosile. Namhlanje sinayo insizwa yale phansi emgazini, bathi kudabuka esigodini sakabiyela kodwa ngokokuhlala uzozisho ukuthi usehlala kuphi njengamanje. Mkaza sikubingelele sikwamukele kwi-podcast affirmation. Angithatha ithuba ngibingelele ababukeli emakhaya, ngibingelele nabasakazi bami, sanibonani. Uyaphila bhuti? Ngiphila kahle kakhulu, ungabuza okunye, impilo into ekhona ngane yakwethu. Ngiphila sisaka njengoba ubona nje. Ngiyakubona ukuthi hayi uyinsizwa impela, usukile ukhona-ke la endimeni yomculo kwamaskandi. Bewukuthi-ke mhlawumbe ungachazela umbukeli ngasekhaya ukuthi umgazi ungubani, uvelaphi, uqale nini futhi ukucula umaskandi? Ya, angiphinde futhi ngibingelele. Umgazi umduduzi owakabiyela isibongo. Ubuya khona le eMtubatuba endaweni okuthiwa kwaShikshela. Elapha engizalwa khona. Yebo, umgazi uqale ukurekhoda ngo-2019 album yokuqala eyayithi Mayibizwa Amagama. Mayibizwa Amagama. Imake yini ekwenza ukuthi ube nentshisekelo yokuthi ucula umculo kamaskandi? Nanokuthi nje emakhaya besithi uma ngabe sihlangene insizwa nje mayihlangene ngoba ukubiza ingoma kuyinto yethu lokho, ukubiza ingoma iyabizwa ingoma emakhaya. Ngeke ngibone uma ngabe ngibiza insizwa ngibone zingivumela kamnandi. Ngathi no, kube khona nami engikwenzayo ukuze nelami igama lizoba khona emabhukwini. Ngakho ngenze album ke yokuqala ethi Mayibizwa Amagama. Asike swabize lamagama sikuze ukuthi mengabe ubiza ingoma uyibiza kanjani. Bakithi ngisho khona manje hayi ubala lo ngempela ke manje. No, nanokuthi umculo mina engikwenzayo noma ungawona umaskandi ukuthi uvelele kakhulu, but khona leyo beat kaMaskandi, kube khona le beat yegospel ngoba nje le ethi Mayibizwa Amagama ithi Mayibizwa Amagama, Mayibizwa Amagama, likhona elam likhona. Album yokuqala ke le eyenziwa yimi. Kulo album leyo dadewethu kunenye ingoma yami track number 2 ethi Iphupho. Ithi iphupho leminyaka. Okusho ukuthi le nto bisinesikhathi ikhona bekuyikhona ukuthi ayikakenzeki. Bengishoda ngamandla ukuthi ngisukume ngoba ngithe sengisukumile ngabona kuyameka ngathi ngiyabheka ngathi ayikuyahambeka. Yebo. Ngiyazi ukuthi njengoba nisuke nicula umculo kamaskandi uke wachaza washo ukuthi ubuthi mengabe uyibiza ingoma ezinsizweni zikhombisa ukuthi zikwamukele okwenza kube sobala ukuthi cha unawe wasuyibona lento ukuthi ikhona ngaphakathi kwena. Ngiyazi ukuthi abaculi bakamaskandi ukathi umuntu mina ngithi mengabe ngibuka bengibukela kubani umuphi lo mculo ongathi ngoba nami angifuni ukuthi ngikubuka kazi ukuthi ubukela kubani noma ngabe kuthi ufana nobani, kodwa wena umuphi lo mculo lo uthi mengabe umbuka usho ukuthi hayi no lo uyena umculo engibukela kuyena. Nenhlahle enkulu ke akekho engibukela kuye ngoba nangokwesiqu nje bayasha abanye ukuthi kukhona engifana naye. Ukuthi ke wena ukwazi ukuyibona ukuthi ufana nobani ngoba uzwa ngabantu bethayo wasufana nosibani bani ihlobo cha asihlobene. Shuthi mhlambe indlela nje esidaleke ngayo ithi ayibe khona lo nswebo mhlambe nangokuma kanjalo, kodwa ke nanokuthi ke la emculweni into engingayibheka mina bakhona vele obhuti abadala bethi mabenza izinto ubone ngathi kuhle lokho mangabe kwenza ngoba empilweni nje impilo inhle vele ngakuthi uyibuze kwabaphambili nobuka abaphambili kwenangokweminyaka ukuthi hayi usibanibani ngathi wenza kahle nami ake ngenze okwami noma ngekufane nokwakhe, kodwa ngoba ngiyibona into enhle ngoba ngathi uyabheka wonke umuntu uyayithanda into enhle. Wonke umuntu uyayithanda into enhle ukuthi nje phela ke akufinyeleleki kahle ukuthi nawe ugcina sewenza kahle kunjalo nje. Imake kukhona le ngoma le yakho noma isihloko se-album esithi Isono Sami sisuliwe. Wawuthini la, imuphi umuzwa wathi mengabe uqamba isihloko se-album nengoma le ethi Isono Sami sisuliwe wawuthini? Le ngoma dadewethu ithi Isono Sami sisuliwe emazulwini. Okwenze ngabhala le ngoma benginalo muzwa othi abazali bami angisenabo mina abazali, kodwa ke lapho bakhona abakhali ngoba ngabenzela konke okuhle. Ingakho ngithi Isono Sami sisuliwe emazulwini. Asisulwanga la kodwa sesulwe emazulwini ukuthi cha
ekubeni khona kwami ukuthi bezale mina kwaba isibusiso kubona ngoba igama lami ulibiza lonke umduduzi kusho ukuthi ngangizoduduza emndenini umduduzwa kaBiyela so ke bangibiza ngesithakazelo bangibiza ngomgazi ingoba abazali bami lapha bakhona ngineshoyo ukuthi abakhali hayi noma bephendwa bebuka emuva abakhali ngami bayathokoza. Sihleli naye ke insizwa yakamgazi umduduzi wakaBiyela siyazi ukuthi omgazi ibona osobethu omenziwa izosixoxela nje ngomsebenzi wakhe othe mengabe ukhipha endimeni yamaskandi usenawo ke futhi ngiyakhumbula ukuthi sithe mengabe sikhuluma noma ngicheck into zakho ngathola ukuthi usunama album amathathu. Yebo kunjalo. Mhlambe from u2019 uqalile ucula umculo kamaskandi uzibona ukuliphi izinga kuyakhuleka kuhamba kanjani? Eqinisweni nje dadewethu angeke ngithi kuyakhuleka futhi angeke ngithi kuhamba kahle ingcindezi khona inkulu kakhulu ngoba uyayenzeka imicimbi ngapha nangapha uzame igcine sekuthiwa ufonele inombolo le uzomthola umhlelo lomcimbi uthi uyafona ngigcine ningazwananga ugcina ungakhonanga kwakufinyelela kulo mcimbi lo kumele ufike ngoba masikhuluma nje iqiniso la ngaphandle ayizayishuka imbodla no akhambeki ngoba komunye umcimbi noma uyayufuna ukufika uthi ndo mangathiwa nje ngiyafika mhlasimbe nami sengavelela ukuba khona kwami mhlasimbe khona abangakwazi ukungibona uthi ugcina ungakwazanga ngisho ukufika kwakhona lapha esigamekweni. Mengase kuthiwa nje ngikunikeza ithuba lokuthi ukhulume nabo abahleli bemicimbi ungathini kubona? Mangakunika nje ithuba dadewethu ngabacela ukuthi ngiyafisa ngelinye lamalanga ukufika nami ngiyodlala emcimbini esithe kuba sezingeni ngathokoza nje kakhulu ngoba ngiyibuka abanye babengiqashile ngiyodlala hayi imali abayikhaleli imali yakho usukusiqashe ngawo uthi nawe ikhaleli ibona ababukeli abaze becela impinda bethi sicela umgazi ezophinda ingoma ethi bese sibuyele stage ngoba into esuke siyenza vele siyayazi sibuyele stage singangabazi ngoba into esuke siyenza into esiyazi sifike senze lokho esidume nakho. Wonke umuntu waphila kanzima wakhula kanzima wonke umuntu wakhula kanzima ele ngoma leyana sukela nje ebuncaneni bami bengizama ukubheka impilo kusukela manje sengingaka ukuthi ngikhule kanzima iqhubeka ithi le ngoma beke ngilale engadlile ngibuke ngivuke ngingadli bese ke ithi oh my mayithi ke oh my isho inyembezi ithi oh my hayi ukuthi ithi nje just oh my cha isho nje inyembezi ukuthi oh my ngoba beke ngilale engadlile ngibuke futhi ngivuke ngingadli ngoba ngathi uyabheka vele wonke umuntu ukhule kanzima izisho le ngoma ithi nawe wakhula kanzima nami ngakhula kanzima. Yebo. Awusidonsela umucu wayo le ngoma siza ukuthi mengabe sihamba siyoyibheka lapha ya online siyithola sizoyithola ikanjani? Hayi uzayithola. Yeah. Uma ungabuka kahle wonke umuntu wakhula kanzima buka mina ngoba nawe wakhula kanzima. Hayi siyabonga kakhulu bhuti umgazi iyiphi ke mhlawumbe mengabe sesikhuluma nje ngomculo wakho ongathi le ngoma le uyafisa ukuthi ababukeli be-podcast bahambe bayobheka umsebenzi wakho iyiphi ingoma ongathi wena kule ama-album akho suwakhiphile nansi ingoma oyithembile noma mhlawumbe sikhulume nge-album yokugcina? Iningi lazo sisilezi ingoma ngithi mase ngibhalile ngihamba ngawungena e-studio ngayozenza abasuke sebezwile ngize bengifonela besho nanokuhlukana kwazo ngoba kuya ngokuthi umuntu yiphi ifike yamthinta ngoba le engiyenza nje ngonyaka odlule i-single track lethi ngeke avume ithi ngeke avume unyawo lami lishelele and kunama backing anzima kakhulu lapha kunensizwa enye ngihamba nayo laphana okuthiwa umshini waseshow ile qhamuka sithi Jehova uNkulunkulu wami iqhamuka nje sisho lapha phakathi abantu bayithandile hayi bayithandile. Ngithi mengabe ngibheka izingoma zakho nezihloko zazo zonke ziyigospel okusho ukuthi njengoba kade usho ukuthi hayi yini eyenza ukuthi mhlambe mewukuthi siyawulandela umculo wakho kukhonani ingoma esingayithola la ushinga khona noma kuyigospel nje kuphela? Hayi zikhona phela ngithi njengoba ngisho ukuthi njengoba ngibuye emakhaya nje lokho akulula kushintshe kunjengoba ngibuye emakhaya lento ikhona noma singacula ibe like igospel but uma ngabe usuyidlala uyizwa ukuthi no lo muntu kunento ayixubile okwenza ukuthi igcina seyixuba la benqena lento yokucula ulungisa omunye umuntu le yokucula ulungisa omunye umuntu ngithe ngiyayibona ngayibona ukuthi no ayikho kahle nami akukhomba ukuthi ngiyacabanga
ukuthi nami kube khona okwami engizokwenza engizozenzela khona nothi ngokubukela komunye umuntu yona yahlukile kakhulu ngisho ngabe kuthiwa uyalalela abanye kodwa uthi ngathi ngomunye lo yeah ngoba lento yokulingisa omunye umuntu iphinde yenze ngathi awucabanga ngoba ulinda yena ngaso sonke isikhathi ukuthi aethe ikhani nawe uzo-acta no ku-wrong lokho khombisa ukuthi nawe uyacabanga qhamuke nje nokwakho ake sithande nje ukuza nawe kule game yeah okusho ukuthi uyakubeka ngokusobala ukuthi njengoba ucula wena awukho ushuni womuntu owuculayo usicula nje ushuni wakho wasemgazini nhlobo awukho lono wami lono wakho awusiphe baba ingoma nje la ushinga khona sike sizwe nje sisingene kulento yakamaskandi ukuthi nje uyabona kuyo le ku-album yokuqala leka 2019 lapho ethi khona iphupho lami leminyaka ithi ke le ngoma iphupho lami leminyaka ngiyekeleni bazalwane ngifeza iphupho lami ithi ngiyekeni bazalwane ngifeza iphupho lami uyabona makuthiwa lapha siyodlala emcimbini bakithi osuke khona kavala umlomo ingakho abaningi basifike edlala abaye besicela stage ukuthi ake nibuye sicela nizosiphindela iphupho abanye bazi bagcina sebengibiza ngophupho leminyaka mangidlula nje ndathi nangu uphupho leminyaka wawungazi ukuthi mhlambe sokuyigama lami kanti abanye bathathele kuleya ngoma ethi iphupho lami leminyaka mengabe sikubheka einkundleni zokuxhumana sikubheka kanjani sikuthola kanjani uyazi einkundleni zokuxhumana uchungechunge le ndoda ebikade ifaka ingoma zami online sekufika ekugcineni ukuthi sibophane manje ngoba zigcina ingoma zingatholakalanga so ke kunabameli enginabo bathi angibanikeza information bese bekwazi ukumlandelela ilokho nje indlela enze nayo akenzana kahle yeah so go Facebook uyatholakala ku Facebook ngeshwa ke ngisanda ukuphuma mhlawumbe kunamaveki amabili ngiphumile cha bengikhona impela ku Facebook bengumdum gazi menziwa kodwa mhlasimbe ngizobuya ngibuyele ngizobona ukuthi isimo sihamba kanjani empilweni bese mhlambe ngiyabuyela bese ngikwazi ukutholakala no siyezwa kakhulu ke insizwa yethu ayitholakala mhlawumbe iziphi inamba esingakwazi ukuthi sikuthole kuzona inombolo engitholakala kuyona iyo le ngiphinde ngiWhatsApp ngayo ethi 064 664 2205 asiphinde futhi 064 2205 bese kuba le ngoma yami yokugcina ethi ngekavume itho kwami ukubonga kuncane ngisuke ngabheka lapho ukuthi ezintweni zonke ezenzakalayo uNkulunkulu kuningi asenzele khona obekumele thina ukuthi sikwenze ukuthi simbonge mayisho nje nayo kube kuthwani yenzeka ake ngicela ukusho nje kancane ukuyisho nje ukuthi ihamba kanjani owami ukubonga kuncane somandla kukhulu kakhulu ongenzele khona owami ukubonga kuncane somandla baba ngiyabonga uyabona mase ngithi baba ngiyabonga zithi mase ivala izandla mangidlala emcimbini ngibona abanye bebuka mase ngivala izandla ngithi baba ngiyabonga ngoba ngisuke ngibonga vele ukuthi okwami ukubonga kuncane kodwa kukhulu kakhulu ongenzele khona ngisuke ngibheka impilo yami ukuthi esigabeni esikusona manje ayisafana seqale nizomnye mengibuka mhlambe ngesolala emhlabeni ngangibheka ngathi mhlambe kunemali ngigcine sengifuna no inganze ukuthi imali akunayo no akunayo yeah usho njalo nje ukuthi ubukeka uyinsizwa yona impela endayo imali kodwa imali ayikho ukuthi mhlasimbe sodla kahle cha impela ayikho ingadi zakwethu ngoba lesikole ngihamba ngaso lapha phansi umfowethu uzomcela ngiphushe lapha mase ngisuka ngizokhipha kuyehlela ngizokhipha ngibhekeza kodwa phela siyabonga ngoba uhamba ngaso isikorokoro kunokuhamba kunokungabi naso isikorokoro yilokho impela ngeke ngikubonge uNkulunkulu ukuthi ngibona kuyahambeka empilweni nje ngaphandle komculo uhamba nje ukuthi uphila nje impilo uthi no kuyahambeka la ngihamba khona ingakho nakhona eculeni ngize ngibe nalamandla athi ngizobuyela futhi ngiyokwenza ingoma akungitheni amandla ukuthi ngayenza ingoma kunalento ethi kimi okay njoba ngibhala ngiyibhalela ke ngengoma ngenhlahle enkulu ngiyibhalela ukuthi no ngiyabhala isikhathi esiningi ngiyabhala nguthi noma senifika estudio hayi etudeni ngibavumile kule nje ukugcina ethi ngeke avuma hayi bavumile etudeni bathi awu kodwa ndoda buhleliphi nomsebenzi omuhlanga ngithi nabafethu amandla adengekho kusukuma ngoba phela izitudio zibiza ngendlela engafani esemakhaya ziphansi kakhulu kodwa masuthe ukuthi ngoba le nje ngoma okugcina ngenze kuMantongomane ngenze kuMantongomane awufike wangivuma uMantongomane naye lapha khona uzosho ukuthi awule ndoda ngiyayazi awufike wangivuma hayi nami ngike ngilalela impela ingoma zakho zikushiya ukhexile ubone kahle ukuthi uyakwazi ukuthi ikuthathe kubeke kule ndawo efanele ikubeke khona ikakhulukazi nje le ethi sakhusa wonke umuntu wakhula kanzima engikholele ekutheni akufanele kube khona umuntu ocindezela omunye ngoba akekho suke efike kalula nala esuke efike khona mkazi siyabonga kakhulu ngesikhathi othe
wasipha sona. Mhlampe mengase kuthiwa nje unxusa abathandi bomculo kamaskandi noma abathandi bomculo begospel, ngoba ngiyayibona ukuthi iyangena phela nasokholweni ingoma zakhe eziningi aziphumi azikho kumaskandi kakhulu. Yes. So uyinsizwa nje bonakala ngazuthi uyinsizwa ekholwayo. Ungathini mengabe ukhuluma nabantu banxusa ukuthi no ucela ukuthi bakusupporte balandele umculo wakho noma bakufonele njalo njalo? Engakusho nje kubabukela emakhaya. Engakusho kubabukela emakhaya ilokho ukuthi abaqhubeke abakholelwayo emsebenzini wami bengaphela amandla. Nami futhi ngiyathembisa ukuthi ngizoqhubeka ngizenze into ezinhle okuzokwenza ukuthi nangelinye ilanga babe ngasangiboni, ngoba lento yokurecorda mangabe ngasakuboni urecorda bayabuza abanye ukuthi sewushoniphi. Kwenye inkathi uthola ukuthi amandla ukuthi ubuyele e-studio awekho. Engakusho ukuthi abaqhubeke bekholelwe kimi, nami ngiyathembisa ukuthi ngizokwenza okuhle ngoba kusesempilweni masisaphila nje inyama isahla enomphefumulo soqhubeka senze okuhle ababukeli bazohlala bejabula. No, siyabonga kakhulu ngesikhathi othe wasipha sona. Sesizokulandela ke nakhona uthe awukakatholakala einkundleni zokuxhumana, kodwa ke sizofonela le number le kade usinikeza yona ukuze sazi ngomculo wakho nanokuthi abantu mengabe befuna ukukuqasha baqasha kanjani. Before sivaleke, ubani ongafisa ukubabonga mhlambe oke wasebenza nabo noma abantu abakusupportile nje endimeni enzima kangaka lo? Kakhulu nje dadewethu uyazi wasiza wakhuluma ngiyacabanga la. Umgazi nabazingeli mase kuphelele konke lapha e-stage name sethu. Umgazi nabazingeli, umgazi uyelo abazingeli ke abekho ke basematohweni. Abazingeli abakwamfikayo isibongo, umzingeli Sithakazelo. Ibona abangilekelela kakhulu kuma backings. Kulamanye nje ama-album bebheka bona impela umzingeli, but umehluko uzoba khona kulethi ngekavumi ngoba lethi ngekavumi beyi-single track. Naye engaqhamuka sengenza sekuphuthuma sekunalento ethi ngoba vele nabo basematohweni ngeke ngibaphazamise, angiqhubeke kodwa ngihambe ngiyoyenza ingoma. Kubalekile ukuthi kumele igcina yenziwe ingoma iphumele ebantwini ngaphandle. I know. Siyabonga kakhulu. Sizoqhubeka ke ukudownload umculo wakho. Uthe konje uyatholakala einkundleni zokuxhumana noma kuukuthi ayi online? Yes, einkundleni zokuxhumana online kuma platforms kuma platforms. Ngicabanga ukuthi kuzongiphoqa ukuthi ngiphinde ngisukume ngilungise ngoba ubuza nje sesikuthi bakhona engingafisa ukubabalula la engisebenze nabo kakhulu. Kunenye insizwa la kuyelo ngoma yokugcina engisebenze nayo ukuthi uThembelana kaNxumalo. Bese kuba khona nomshini waseshowe umfoka Dunge. Lezo insizwa lezo mangilanje eThekwini nge-around sijwayele ukubonana kakhulu, sibuzana ukuthi umsebenzi uhamba kanjani, kuyaphusheka ake siphushe siye phambili koze kuzwele insizwa zakithi. Yebo. Hayi, siyabonga kakhulu kwi-podcast affirmation. Igama lami nguThobile uSiphalaphala uMntakanyathi ibhinqa laseMlazi, ushuno ongaqondakali bathi umgabhu wephoyisa selithembile. Besinayo ke insizwa yale emgazini bathi igama layo ngokomculo umgazi esukeke neqembu lakhe abazingeli. Bekumnandi nje kakhulu sisonke, siyabonga. Kubonga mina isandla sedlula ikhanda. Ngikhule bafethu uNkulunkulu anibusise konke nikufisayo nikuthola. Amen. Danko.